24 bandla namhlanje bayibona ingadi yakhe amade sayibona lento ayishoyo ukuthi benze njani, babona ukuthi bayishisile. Liyanetha, belinetha nje lisuka Disemba mhla 24 January namhlanje. Ukuthi babona-ke ukuthi bafakeni mhlawumbe upetroli noma upharafini into kanje, yabona ishisiwe le ngadi, yabona. Njengoba basho uMadesi nje wabohleli nabanye abantu uyofuna abuye abasuse nakhu nangapha, yabona. Khona uzobona ukuthi uvezaphi uma wabona lamathanga akhe aseza, yabona ishisiwe, yabona. Abheda yabona, yabona uveza kanjani nje ukubona kuvela umuntu wabhedani labantu bayishisile ingadi yamaterisi. Se-124 okay, namhlanje ningakhohlwa namhlanje we looking for a target restaurant, looking for a target restaurant. Saphuma-ke uMadesi njengoba besho nje bayabheda labantu. Okay, so right se-124 bandla sika-check safe njengamanje, sika-check safe wabona ndo kaMabulala sendlela uMadesi zoba sishoke looking for a target resto. Yebo sayincenga se-124 sahamba se-124 boma sidlulaphi iDindeli Hospital, wayibona iDindeli Hospital, then nale bridge elihle kakhulu yaseyideni. So besibone looking for a target resto. Singaphakathi erenki iDindeli se-124 trying to find a target resto. To find a target resto, trying to find a target restaurant. iDindeli Mall ngalana, iDindeli Mall, iDindeli Mall. Sec. Trying to find a target resto. Trying to find a target resto. iDindeli Mall. Trying to find a target resto. Trying to find a target resto. So ngena lapha ka-Shoprite sike sithole ugwayi. Sithole ugwayi lapha ka-Shoprite. No, Shoprite. Ango Terrico. There's like a chick save. Terrico. Trying to find a target resto. Trying to find a target resto. Okay. Oh, now you see I don't know. So 124. Trying to find a target resto. See lana. Babone ke songena lapha ePetros, ke singene lapha ePetros, sePetros la siyakhona. sePetros la siyakhona. Petros. Yebo se-124 naso odileke direct lana ePetros, yabona.
Namasazi akhona yabona, uthathe iplay nelona necape, play necape yabona, neplay se-124 uyithole nje badesho nje wazi trying to find the target resto nazi lapha sekhona yabona, sekhona usala ngo-walkie-talkie yabona, kodwa uzoveza kahle futhi uma sesendlini walkie-talkie nezinye izinto. Okay, so right awuyenze njani nangumadesi? Yebo nangumadesi bandla, kusewona umhla se-124 ngakhumbula ukuthi ivesi ebesicula isicula ivesi lithi namhlanje trying to find a target restaurant. Ya ugcine itholile la ithenge khona ilona izovela phezulu nali liyavela phezulu lona iresidi lakhona ePetros thenge Petros seyidlile kilo iKP ngathi uqale lana ekuseni, akhumbula ekuseni uqale lana wathenga abantu walkie-talkie laphana check save, wathenga nelona nayi nempuphu, selula impuphu yakhe bandla incane ubani u1 kg incane, kuzoba nosawoti, uthole usawoti wakhe umadesi nosawoti yabona. Size amaresidi bandla. Hawu ungathi akulona leli leli khadi ngithatha ilona ekhadini 15 rand yabhayiza lento lapha ethilini omunye kudumpotiyana. Kuzoba check save kwaMabulala 1 rainbow walkie-talkie 1 kg 14 rand 99 na walkie-talkie wakhona 14 rand 99. Kuzoba inyala mezimili 1 kg 13 rand 99. Yabona ile nyala bandla impuphu. Kuzoba sun salt 500 gram fine 6 rand 99 nawo lo sawoti nayi sun salt yayibona nayo sun salt. Kuzoba plastic lo egcineni plastic lezinto zo 37 rand 27. Ngathi akathatha 15 rand ekhadini, uqale wathatha 16 rand 97 ngoba kodwa kuthiwa akathatha 15 rand yadecline, aphinda-ke wasathatha futhi le mali akasathatha 15 rand futhi njengoba ngisho, usathatha 14 rand 97. Yabona lesa sibhayiza nje ubona la uyajaha imali, ujaha uthi khipha 21 rand, akaqali ngani angishayisele ikhadi nakho-ke. Hhayi-ke bandla uthenge kanjena kumadesi utholile nogwayi wakhe bandla ka-Shoprite, ugcine utholile lesi ka-Shoprite esekhadi sasazi sakhona, kodwa ile lona uthathe 10 rand ngekhadi wakhipha ucash 10 rand ngekhadi lana wasaqedelela ngocash logwayi wakhe. Bese sikhohliwe ukuze ikhadi bese yabona mhla ka-24 January 2026 bese ku-9:25 lana lapha check save uthi sibone isikhathi ekuseni check save, sikhohliwe ukuze kuma-date ngesikhathi sina check save kube kubani kusho ukuthi 53 no 40, kusho ukuthi lana u-43 second 5 minutes away from 9. 43 second 5 minutes away from 9. Yabona mhla 24 January 2026 lana bese ku 9:25 ngokube walk esuka lapha ka check save, esuka la ethenga khona la ka check save nawo plastic wakhona ka check save. Ngibona ayike sizovela-ke lovela ireceipt phezulu lale play lapha ePetros, ireceipt lakhona thatha kwi-email. Okay, ngoba i-order uyiplasele-ke i-order khona bezobona ukuthi amadirisi umuntu oyibhadaniselayo. Okay, abaphile sebephila abantu sibonana ake achuthe, siwabekile namandla ukuthi achuthe umadirisi asebilile kufanele useleze inyawo. Okay, hayi baphile sebephila abantu so right mhla ka-24. Okay, yawo amadirisi uyile-ke bandla futhi namhlanje endlini encane useyeka 9-ke kule nyanga angithi waya futhi mhla ka-22 lakade waya edrobheni futhi mhla ka-22 eyidayisa khona wakhohlwa ukusho ebusuku eseshutha leyavosi ka-22 waya futhi nanamhlanje futhi useyeka 9 kule lona
Disemba nayo ingadi yakho, khumbula ushilo uMadesi ukuthi bazama ukumonela, bayazama ukuyishisa. Wabona khule kanjani iy'nto zakho uMadesi, namathanga ajele ukwasho. Okay, hhayi baphinde sebephila abantu, sibonana, right. Seka-9 kulo January, so ke sibone ukuthi uJanuwari uyophela kangaka, seka-9 endlini encane, so ke sibone uJanuwari uyophele kangaka uMadesi. Okay, so right.